uma sesukela inkonzweni seqoqo nje in general akazi lutho. Ngiyanqaba ukuba labazalwane abanjalo ngegama lika Jesu. La Africa lezi siyanqaba ukuba labazalwane abangenayo i-content. So labazalwane ingqondo zabo ey'guquliwe zashintshwa. Now listen, how do you transform your mind? This is how you transform your mind. Number one, you transform your mind through the word of God. Through the word of God. You must learn to be transformed in ngezwi likaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu likhaya. So let the word of God transform your mind. Transforms your mind. Likushintshe. Uyeke ukukhotha izambulo zezinto zangaphandle. Izwi likaNkulunkulu libe i-standard of living. Kube i-standard sakho ophila ngaso. Izwi likaNkulunkulu kube i-standard. Makhona i-standard sakho angabi uzalo i-TV ama-influencers into eyenzakala kwi-TV. I-standard sakho kube izwi likaNkulunkulu ngiyizwa bazalwane. Because uthini umezwe between imisebenzi ayikho. Tsheka izwi ukuthi kuthini. iBhayibheli Isaka ngonyaka wesomiso watshala. Wavuna ngonyaka wesomiso. Wathola isivuno ngonyaka wesomiso. Let the word of God be your standard. Ngiyakuzwa bazalwane. Let the word of God be your standard. iBhayibheli uAbraham Isaka wathenga umthombo wala balwa naye wambomunye. Wathenga umthombo wala balwa naye wambomunye. Wathenga umthombo wala balwa naye wambomunye. Ungathi bakuthaba balwa nayo ukuthi mhlambe ngeyiqaleni. iBhayibheli balwa nalo wangalo. Balwa nalo wangalo. Balwa nalo wangalo. When you are a well digger umthombo wena. Man of God, please pray for me. I think there's a spiritual attack. I need to come on and there. Good morning, if I want break the news, I'm break the news. I'm going to like you said, I'm going to stay this alone. I don't have to see Bomoon. I don't know see Bomoon. I was not about Vanessa. That I believe I see this kind of strategy to show permanent. Now, no one will this men are well like what you do. This Bible thing is supposed to say, didn't get it as a permanent word. This position they have now. So, a physical day is position. We are in a creative environment, yes, position. Wherever we are, if we want to let shit away, we that in a casa. We carry the environment, yes, position. If you don't want to live a standard circle. Now listen. Thank you, Lord. Man. The Bible in verse 14, intando kaNkulunkulu ifune igaba ezo3. Number 1, intando kaNkulunkulu enhle. Intando kaNkulunkulu enjani? Enhle. Intando kaNkulunkulu ethandekayo. Intando kaNkulunkulu epheleleyo. Fanele understand ukuthi empilweni yakho akusiyona yonke into eyenzeka kuwe eyintando kaNkulunkulu epheleleyo. Intando kaNkulunkulu epheleleyo ngawe ukuthi ungahlupheki, ungasweli, ungaphili esolweni, ube nokuthula empilweni yakho, zonke izinto zihambe kahle, ube uAbraham womndeni wakho. Okay, amen. Intando kaNkulunkulu epheleleyo. Amen. Intando kaNkulunkulu ethandekayo. Yilapho uNkulunkulu ethi lenza into entandweni yami. Kodwa ukuze ufinyelele lapha fanele udlule lapha. Okay. Yilapho nake ukuthi makufika izinto ezimbi wena urashe ukamthanda sinkana ningigulekise nakho ngiyalinga. Kwake kunendoda yakadiliyewa amabhizinisi ayo. Kwalahleka yonke into. Kwafika abantu bezodwa abangaphatha bahlanda wonile uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile, mabonge igama lenkosi. Wathi uNkosikazi wakhe amaphalisa akasevuthiwe. Thuka lo uNkulunkulu bese uyashona. Wathi uNkulunkulu uNkosikazi. Uzwakala sengiyaba mina ngiyakumfuna uJehova kwendo ibele indaba yakho. Uthi ngiyamazi umhlengi wami ukhona nasothulini. Nasothulini umuntu wa-transformed. Angacabangiswa abantu abamhlophe wonile ingakho kwenza ukuthi. Okay. Ngakukhomzela isho. uJesu nabafundi bakhe badlula indoda eyimpumputhe niyakhumbula? Bathi abafundi ubalonile. Wasengiyangizwa manje uthini? Ubalonile uyena noma
abazali bakhe. Because abantu the way they think bazama ucalculate umhlaba ukuze kube nje kwenzakalani. Because labazalwane babengazi ukuthi they can decide on a result. Okay. Babecabanga ukuthi someone is deciding results for them. In a case lakhona uma ibhizinisi lakho lingakhulu ukholwa ukuthi hayi shuthi content yenzile. uNkulunkulu akafuni ngiphumelele. Hlobo lamanga ahleze shinela kuthiwa uNkulunkulu ngeke azamvumela ukuthi ube nemiliyoni. uNkulunkulu kunabantu abanezi capacity ukuthi babe nama-million, abanye bangabi nama-million. Amanga kaSathane lapho. Amen. Abanye bathi uNkulunkulu ukunikeza capacity ukuthi ulide ibandla labantu abawu-100, abanye banikeze 1,000. Hayi amanga kaSathane. Yes. uNkulunkulu ungabe ku-unfair yena uyobe engenalo iqiniso uma esidicayidela ama-outcomes ey'mpilo zethu. Amen. Njengoba esidalwa sibeke emhlabeni usebenza kanye nathi. Njengoba ngibanisho lento ingqondo yakho ilo nalento engiyishoyo. Ngoba you feel preach to you usushunyezwe kakhulu ukuthi hayi uyena owazi wena Nkosi. Sebushunyezwe kakhulu leyo nto. Usubona ukuthi hayi into sangayenza. But I'm here to tell you namhlanje ukuthi lithi iBhayibheli kukhulana iy'ngqondo zenu nibe namandla okuhlolisisa into oyibone iza lapha ukuthi ayikho entandweni kaNkulunkulu. Ngenqaba asiyona eyami bhethusela ngegama likaJesu. Uyibone iza lapha ukuthi hayi into zami lezi hayi ezami lezi. Fanele wazi into ekufanelayo. Azi ukuthi ufanelwa yini, azi ukuthi yini engakufanele. Nakushumayela sekufanele. Fanele wazi ukuthi ufanelwa yini mntwana kaNkulunkulu. iBhayibheli inezinto wena ziyakufanele ezakho. iBhayibheli ukusekile ekungeni nasekuphumeni. iBhayibheli yona into ayithintayo yona nemhlaba kuyona. iBhayibheli isibusiso sika-Abraham singesakho. Uma isibusiso sika-Abraham singesakho okusho ukuthi ukwazi ukupha imithombo. Okusho ukuthi ukwazi ukufuya ube namaplasi. Indaba shunyayezwa izulu sayeke ukushunyayezwa amaplasi. Indaba iBhayibheli lingaka namhlungu u-Abraham nathatha leli lithi wayelangazelele indlu engakhiwanga ngezandla zomuntu. Nashiye ukuthi wayengimthombo enegolide ney'ncedi enabasebenzi nayishiya leyo. Ishiyelele nasishiyela indaba yokuthi wakholwa ekholwa ukuya ezulwini uHebrews 11 lo. Indaba nathatha le nayeka le eyokuthi wayeneyisebenza eziwu-318 endlini yakhe. And zonke they were multi-millionaires. Yakhumbule kuyoyoleka ndoloti. All of them were millionaires. Babehlangana noMcDaniel bakhipha worship because wahamba nama-multi-millionaires. Eduze wahamba nama-multi-millionaires. Ithi inkosi yaseSodoma, naseSodoma, ithi ngicela unginikeze abasebenzi bakho. Mina ngizokhokhela. Abraham wanqabotha kuyothiwa ngifetshiswe amandla akho ngoba le nkosi yabona ukuthi u-Abraham izisebenzi zakhe zine-capacity, seyicapacity. Manje indaba nisitshele ngezulu nayiyeka leyo. Yingakho ngifuna ukubuyisela ukuthi azizinto ey'fana nawe. Impumelelo ingeyakho, ukuphila kungokwakho ngegama likaJesu. Kanti kusukela manje my life is transformed. Kanti ingqondo yami iyaguqulwa. Awuba ngibhebhe nakho ukuthi konke kusezwini likaNkulunkulu. Isho phansi konke kusezwini likaNkulunkulu. Khona bangasho phansi konke kusezwini likaNkulunkulu. Bangifone yakho mawushini iBhayibheli. Thani yonke into esezwini likaNkulunkulu. Athe uNkulunkulu eyami. Eyami ngegama likaJesu. Thani iyangifanela. Iyangilandela. Angiyihuphi. Mangiyibona. Nayo ingibona. Izamina. Phela iBhayibheli yonke ibhale iphefumulela uNkulunkulu. iBhayibheli wathi uNkulunkulu edala umuntu wamphefumulela. Wena iwele lakho izwi likaNkulunkulu. Wena nezwi niyafana, wena nezwi. Izwi likaNkulunkulu liphethe impilo yakho. iBhayibheli lithi izwi likaNkulunkulu liyisibuko. Ngimane ngifuna ngalo ngibuko lithi wena uyinhloko.
abantwana bakho bangabafundi bakaJehova. Ethi iBhayibheli awungakubona okusazokwenzeka, awungakubona iBhayibheli I'm about to do a new thing in your life. Somebody shout transformation. Oh, Rabashakadabaya Labahanda. I want us to pray. Ramoshakadabaya. Get the money, got you. I want us to pray. I want us to pray. Oh, I want to know where I am. What is your good book? Come in opening show. Put your show. Let go of your tent. I must soon be more living like. Hey, could be what I do to see as I know. Let go of your tent. I must soon be now. You never look like a soul and the Laura and a post and their band or a lot. Let go of your tent. I must soon in 7 times a share and they are. Let go of your tent. I must soon be now. The Bible wants to Tamayo and so much great to us in Abuso and compare and next year. Who's thinking I? Who's out now? He's thinking I. Who was this? Who's thinking is? In the Bible, most thinking I. Who is not the many thinking I am. You must be transformed. You must be transformed. We have 15 years of Israel. Umuntu usishiyazo kanje kuswela ngolesithathu. Wena futhi. Wena futhi. Yeah, we practice that. Inkinga yakho. Inkinga yakho uyezwa. Kodwa ungenzi. Go and change your life. Go and transform your life. Go and restructure your life. Okushukuthi mindfulness kunabanye fanele ngibadelete empilweni yami. Ngoba ngistructure impilo yami manje. Okushukuthi nama habits afanele wayeke ngoba ngistructure impilo yami manje. Kunabanye fanele ngiba-unfollow on Facebook. Kunabanye fanele ngiba-unfollow ku Instagram. Ngoba manje ngishintshe impilo yami manje. Kuna ngenisa wakuna ngoba ngishintshe impilo yami manje. Angifuni ukwazi ngoba ngiyarecorda kodwa ngiyawazi. Kuna ngenisa washo sengizoyeka. Sengizokhuluma ikule lisha. Ngoba ngifuna ukuba transform. Ngifuna ukubona ushintsho. Ungasaba uqala into. UPetro